uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi asihlanganise namhlanje ekuseni ngale ndlela simdumisa. Ngiyacela ukuthi senze imikhuleko yethu le esiyenzayo, i-intercession yethu kuyisonto ekuseni. Umkhuleko-ke wokuqala ukuthulula umphefumulo walowo naloyo. Siyasondela kuNkulunkulu wethu, sithulule umphefumulo wethu ngokuyena yedwa uNkulunkulu ovivinya inhliziyo, ahlola izinto, anike kube lowo naloyo njengezindlela zakhe nanjengezithelo zezenzo zakhe. Lisho kanjalo-ke izwi lenkosi kuJeremiya 17 verse 10. Sizomcela uNkulunkulu ahlole izinhliziyo zethu, uthi mhlole Nkosi, ubone uma kukhona indlela yosizi enhliziyweni yami noma empilweni yami, ungikholele endleleni yaphakade. Amahubo 39 verse 23 no-24. Lo mkhuleko esizoqala ngawo siwukhuleko. Yebo Nkosi, yebo Nkosi, ngisa kuwe, ngidalule ngoba mina angiziswe kuwe Jesu,
usathane nomoya abangcolileyo. Sikhumbule izwi lenkosi uMarko chapter 16 verse 17 uthi lezi zibonakaliso zizobalandela abakholwayo. Azilandeli abefundisi kodwa noma ubani okholwayo uthi uJesu ngegama lami bayokhipha amadimoni, bashumayele ngezilimi ezintsha, baphathe izinyoka, uma bephuza okubulalayo akusoze babanangozi, bayabeka izandla phezu kwabagulayo basinde. Ngakho-ke sizoyala-ke imimoya, amadimoni, amadevil worshippers, ama-satanists, umoya wobuthongo, umoya wokungalilaleli izwi, siyalele moya iphume iphele ingabibikho la. Lo mkhuleko siyawu-extenda, siwudlulisele emabhentshini onke akhona sentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nasemabhentshini onke, nasemabandleni onke enkosi yethu uJesu Kristu. Siyakhuleka sithi uNkulunkulu wethu akangenelele, uyalonke amandla obumnyama asuka ahambe akhonze uNkulunkulu ngeqiniso. Lo mkhuleko wesibili-ke uyizinhla ezintathu, uhlangothi lwesibili khulula abathunjiwe, bayakhululwa ngegama lenkosi njengoba nenkosi uJesu kuMatthew chapter 11 verse 5 yamtshela abafundi bakaJohane yathi izimpumputhe ziyabona, izinyonga ziyahamba, nabanothoko bayahlanjululwa, izithulu ziyezwa, abafileyo bayavuswa, nabampofu bashunyaya izizwe. Imisebenzi le okufanele ibonakale, bakhululwe abantu. Asisho izimpumputhe emehlweni kuphela nezinyonga, kodwa sisho abantu abayizimpumputhe kwelikamoya, nabayizinyonga kwelikamoya, nabanothoko abadinga ukuhlanjululwa. Bese-ke ingxenye yesithathu yalo mkhuleko ukulanda ababizwe ngecebo likaNkulunkulu, njengoba izwi lenkosi likubeka laphaya kwizenzo 13 verse 47 no-48 athi 48 kwathi abezizwe bekuzwa lokho bathokoza, balidumisa izwi lenkosi, bakholwa bonke ababemiselwe ukuphila okuphakade. Ngoba bakhona abamiselwe ukuphila okuphakade. U-Isaiah 43 verse 6 and 7 lithi inyakatho ayibakhiphi, iningizimu nentshonalanga, bonke ababizwe ngegama lenkosi. Uthi uyabafuna amadodana namadodakazi akhe, akawadalele inkazimulo yakhe, ngoba khona akabadalela izulu, khona akabadalela inkazimulo yakhe. Yilowo umkhuleko esizowukhuleka egameni lenkosi, siyale usathane namandla obumnyama awunasabelo phakathi kwethu la endlini, egcekeni, ebaleni, naphezu kwendlu, nasezihlalweni zonke ezikhona. Umoya kaNkulunkulu kube iwona okhona ukusana. Usathane ungivuke, uyaliwa, emoye, enze inkosi, enze inkosi, ibethwe, ube mhlophe,
Nkosi ngiyafika kuwe, ngikunike impilo yami, angiphathwe umkhuleko wokugcina sikhulekela izwi likaNkulunkulu ebandleni azizele lona ngegazi lakhe, emabhentshini onke alapha ekhaya nasebandleni lonke likaJesu egcwele umhlaba wonke. Sikhulekele ukuthi izwi likaNkulunkulu lwenze umsebenzi, izwi likaNkulunkulu uma ekhuluma esezulwini lifike ezincekwini zakhe zikhona ezindaweni zonke njengoba linjalo, lingaphazamisekile isiphazamiso usathane, nabo badlulise njengoba linjalo lifike ithina linjengoba uNkulunkulu efuna usathane angaliphazamisa endleleni, angali-intercept. Sikhulekele ukuthi avule ingqondo zethu ukuba siqonde imibhalo. Sikhulekele ukuthi asisize njengolidiya lapha kuZenzo 16 verse 14 ukuthi waqaphela, inkosi yamenza waqaphela lokho kwakhulunywa uPawulu. Siqaphele okukhulunywayo kuthina namhlanje bese siyaphuma siyahamba siyokwenza. Ningikhulekele nami njengoba uTimotheo chapter 2 verse 2, uTimotheo wesibili chapter 2 verse 15 ebhala umpostoli Pawulo ahola umoya kaNkulunkulu ethi khuthalela ukubuza iveze, uthembekile kuNkulunkulu, isebenze singenamahloni esiqondisa kahle izwi likaNkulunkulu, ukuba nami ngibe isisebenzi esikhuthele esingenawo amahloni esiqondisa kahle izwi likaNkulunkulu. Nkosi ungibona ngisazula
siqonda ekhaya nethemba